Haleluya. Ngiyathanda ukubingelela kakhulu amantombazane bese ngibingelela abazalwane bonke abalalele lenkonzo yamantombazane egameni kaJesu Kristu Inkosi yethu. Amen. NginguMamZulu ke bazalwane niyangazi vele. Kodwa nje namhlanje sithandile ukuthi ke kube khona mina ukucondzela amantombazane. Siyazi ukuthi idala sigcinene egameni kaJesu ukushare nje ukuthi intombazane inqoba kanjani endleleni. Amen. Ngizocela ukuthi sitholeni isihloko esizosebenzela kuso namhlanje egameni kaJesu. Isihloko sethu sithi ke na living in times of disappointments gives that close relationship with the love of Jesus. Ukuphila esikhathini zama disappointments kuyakusiza ukuthi kena ube nobudlelwane obuclose kakhulu nothando luka Jesu. Amen. Ngizocela ke sibonge ke singakatholi izwi lenkosi. Baba wethu omuhle egameni lika Jesu, we praise you, we honor you uNkulunkulu wethu ongcwele, we glorify your name. Sisangena enkonzweni yamantombazane baba wethu ongcwele, siyanxusa ubukhona bakho ukuthi wena Nkosi wenze iappointment strong Nkosi nezoba valid baba wethu ongcwele kulamantombazane ethu egameni lika Jesu Kristu Inkosi yethu. Amen. Bazalwane, enhlizweni yami kuvuke lesisihloko simangalisayo nje enhlizweni yami, ukuphila ezikhathini zama disappointments. Ingathi nje impilo vele esijwayele, nami ngiyayibuka ukuthi impilo vele enakho vele kujwayeleka ezimpilweni zethu singamantombazane ukuthi ubulindele into ethile ayisenzeki, ubani bekuthembisa into ethile, at the end of the day usiyayilandula leyo nto leyo kade ekuthembise yona. Amen. Ukuphila nje ekhathini obonayo ukuthi kena unokuhlukumezeka okuthile, abanye bayahlukumezeka baze benze ama decision wrong ngenxa yokuhlukumezeka endleleni. Amen. Kanti umuntu akazi lokho kuhlukumezeka kukhona into okuzoyenza empilweni yakhe noNkulunkulu. Amen. Enhlizweni yami bazalwane, ngifise ukuthi ke nake sitholeni izwi lenkosi ukuze sikwazi ukuqhubeka kahle lapha na ku Luke chapter 1 verse 29 amavesi ya2. Verse 29 lithi ke na Mary was deeply troubled by the angel's message, and she wondered what his words meant. Bese siyeqa siya lapha na ku 39 lithi ke na soon afterwards Mary got ready and hurried off to the town in the hill country of Judea. Amen. Bese sibongile bazalwane, ngibona singaloku sirepeata ukuthandaza njalo ngoba idatha lethu libuye lihambe egameni kaJesu. Kodwa nje kuvuke iscenario nje enhlizweni yami ngisabuka lesi sihloko bazalwane, nokubuka le ndaba kaMaria ukuthi one day there was a young girl. Ngoba phela nje basila siphila emadolobheni, siphila emalokishini, kodwa iqiniso ukuthi siswa kuma rural areas bazalwane, ukuthi there was a young girl uyayishade noma wayo umama niyasuke umuntu uyashada kodwa nengane yakhe asuka naye ekhaya. Amen. Ushade nengane yakhe, lengane sithe ukukhula isila ko 11 to 12 years. Amen. Emakhaya siyazi bazalwane ukuthi amatekisi awekho noke edrobheni nje futhi yabona kuwumsebenzi wosuku lonke. Usumama ke uzovuka ekseni ngo past 6 ngamabhasi okuqala ahamba edolobheni, uyoza buye ke ngo past 2 ngo quarter to 3 ntambama. Amen. So le ntombazane ke mayisele la ekhaya, le ntombazanyana isele phela isalele unini uhambe ekseni. Family members, nyazi emakhaya ama family members soke emaningi, o auntie nobani banengane zabo nga 3 nga 2 nga 1 kanjalo yabona nje impilo inokuphithizela. Amen. Kodwa ngifuna ukuthi ke sibuke intombazanyana encane ukuthi kena yiziphi izinto ebhekana nazo ebuncaneni bayo intombazane. Amen. So uzothi mayisehambile uma wayo o auntie bafike mabeyivusa nje phela nathi ilele ishiwe ilele, bazothatha ingubo bayithathe bayiphose lapha bayikhahlele bayivuse ngesibhakela, vuka ulaleleni ukuze kube lesi sikhathi. So izothi mayivuka ingane iyathithizela ngaleso sikhathi ibikhonjwa ngapha nangapha, ilowo munye ufuna itiye enganeni,
ilona ufuna ukuthi kena ingane yami hamba uyoyigeza, hamba uyoyenzela ubisi, omunye uthi hamba uyoyiklina ekamereni lami, hamba uyokwenza njani, hamba uyokorobha ekamereni lami. Uthola ukuthi le nganyana Nkosi yami isebenza imini, kushaya o-11, kushaya o-12, o-1, ingane ayikaze ize igeze. Amen. Kuzoze kuthi-ke nayo isibona ukuthi naku sokushaya o-2 nemisebenzi eyenza isiyenza nalokho engasakutshelwanga. Uma kuthiwa uhambe uyokwenza itiye, isivele isike nanesinkwa isigcobe, yenzele ukuthi kena u-anti angasho ukuthi kena awubungazi into kufanele wenze nesinkwa. Amen. Kodwa le ngane ngicela ukubuka le ngane ukuthi-ke ngesikhathi ihlukunyezwa u-anti ubani, ugogo ubani, umamkhulu ubani, ihlukunyezwa imini yonke. Ingane kodwa engqondweni yayo inokulangazela ukuthi Nkosi yami, uma kulapha esikhaleni sakwaNtombela kuqhamuka ibhasi, mina sengiyophuma ngigijima, ngeke ngivalise nokuvalelisa, ngiphume ngigijime ngiyohlangabeza bani, ngiyohlangabeza umama esitobhini. Amen. Uma sifika isikhathi ingane iyibona ibhasi iqhamuka, ingane izogijima ithi ngejubane ibheke esitobhini. Uma ifika esitobhini izokuthi kuyirounda ibhasi sehlisa abantu, ibuka emawindini ifuna ukubona ukuthi ungabe unina uphakathi nendawo noma usegcineni noma useqaleni yini. Athi uma ehla umama wengane ukhondathi sayihlisela esemhlisela igrosa, intombazanyana ihambe ifike yomhaga uma wayo, ngenxa ubufishane umzimba wayo wonke uphelela laphana ezansi nesisu. Amen. Imuhage uma wayo kuze kube khona inyembezi ezithi juu endlebeni emehlweni ayo ingane. Amen. So uyabona ngibuka manje lokuhlangana kwentombazanyana elokhishiwe ekseni yashiwa ilele. Uma wayo uyimagina ilele, kanti ekhaya ingane iyona ekline zonke izitsha, iyona egeze zonke izingane ekhaya, iyona eyenze amabhodlela obisi, iyona eyenze yonke into. Ingane ihlangana nonina nje ibithi kodwa mama uyobuya nini edolobheni. Amen. Ake sidluleni-ke kule scenario bangcwele. Ngibuka-ke, ake sibukeni uMaria, simbuke sonke kanye ngegama likaJesu elithi iBhayibheli uMaria unina kaJesu sikhuluma ngaye, kodwa sikhuluma ngaye when she was still a young girl ehlala kubo. Amen. Ezihambela naye enza impilo eyenziwa yonke amantombazane. Elithi iBhayibheli ngelinye ilanga kwaba ne-appointment, kodwa eyaba i-disappointment empilweni, physical life noma emotional life kaMaria. Kwaba i-appointment. uNkulunkulu wayedale i-appointment ukuthi wengilosi Gabriel, namhlanje uzokwehla uyobika izindaba ezinhle kuMaria. Kodwa kuMaria azifikanga zizinhle indaba, zafika zaba i-disappointment. Zwana phela mayethi umbhali wale nkulumo ethi Mary was deeply troubled by the message of the angel. Amen. So amantombazane they undergo that devil trouble situation ezimpilweni zawo. Amen. So lithi iBhayibheli personally noma spiritual emoyeni wakhe uMaria was deeply troubled by a message eyayiphuma engilosini izomtshela ukuthi wena uzokhulelwa. Asigxilile-ke lapho, kodwa sifuna ukubuka lo troubled ukuthi ke uma ke ese-troubled yini ezolandela thereafter. Amen. Siyazi bazalwane impilo emaJuda icishe ifane namaZulu. Amen. Ukuthi kena ngesikhathi ke manje nange usekhulelwe-ke yini eyayizokwenzeka emva kwalezi zinto ezifikile, le appointment kaNkulunkulu, le disappointment kubani kuMaria. uMaria wayezophila nehlazo amongst other girls abawontanga. Yena wayezophila nehlazo lokuthi manje nangu ukhulelwe, noma isisu sasingakabona, kodwa wayezimagina ukuthi Nkosi yami mina ngizophila nehlazo. Amen. Impilo futhi yayishaya yena ngqo uMaria. Kwangeke ukuthi ishaye thina, kodwa impilo yayiqondene naye ngqo. Amen. So
there was no favor each and every corner of her life. Noma ngathi ubheka koma wakhe yayingekho ifavor, noma ngathi ubheka kobani nasebandleni akekho wayemncoma ethi wenze kahle, kodwa she was deeply disapproved ngalento eyayenzeka. There was no room to stay lapho ayizothola khona i-comfort zone. Amen. It was hard for him. Kuze kuvuka umhlabeleli empilweni yami, sengathi naye uMaria wamvukela lo mhlabeleli. Amen. Owathi ke na, through it all, I want to trust in Jesus. I want to trust in God. Through it all, I want to depend upon His word. Ungathi kimina kwavuka lo mhlabeleli kuMaria. Wathi mayisuka lapho lithi iBhayibheli, soon afterwards, laphana verse 39, go down to 39. Lithi iBhayibheli, soon afterwards, Mary got ready. Kungathi kimina wavuka le ngoma ethi kena, through it all mina Nkosi ngifuna ukutrusta wena. Through it all Nkosi mina I want to depend upon your word. Ungathi wayesefunda laphana ko Isaiah ababe prophetha ngempilo yakhe. Amen. Wathi through it all, hlezi iBhayibheli kwathi ke soon afterwards she went up waya endaweni okuthiwa the hill country of Judea. Amen. So uMaria after that ngoba wayene le trouble eyayikhona phakathi enhlizweni yakhe, kodwa wakhuphukela endaweni engithi mina is a filling station. Disappointment is filling station ye intimate love with God. Amen. Hallelujah. Disappointment, it's a filling station lapho ofike khona ugcwaliswe ngamandla kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uma efika lapho lamoya ko 40, 41, 42 wathola amazwi ayenze njani, amthola khona iprofesi eyikhuluma ngaye, yamchaza emhle, yamchaza ebusisekile, highly favored. Wathola khona futhi nani nemanifestation, amandla kaMoya Ngcwele egudluza enyakazisa ingane empilweni kaElizabeth, uanti wakhe ayemvakashele. Amen. Kwaba ne-speed recovery kwi-spiritual life sakhe. Amen. Ukuhlangana kwakhe noElizabeth kwamembulela izinto ezinkulu ubani uMaria. Amen. So enhlizweni yami kunalokho ukuthi kena uma sehla sibuka i-worship lapha na ko 47 wehlwe ezansi, uyabona le worship lena isiveleba i-filling station. Makuthiwa nje imoto ihambe yaze yafika egarage. Amen. Kanti ihamba isingasena petrol, kodwa ifike ifakwe upetrol. Emva kwalokho ihamba imoto isinamandla ngoba igcwaliswe upetrol. So nathi singamantombazane, ungathi Nkosi yami ake sifane naleya ngane yasemakhaya elithi scenario esiqale ngayo yayihlukumezeka, kodwa yathi mayibona ibhasi iqhamuka ezintabeni, ingane yagijima yayohlangabezana nonina wayo kuphi estopini. Amen. So no Maria isithe isimo masimhlukumeza ekhaya, indaba yakhe kungasesiyona indaba yefamily ukuthi kena ukhulela uMaria, kodwa kwase kuyindaba yomphakathi ekhulunywa ama-leaders ukuthi kena uyashawa ngamatshe, wenziwa njani ngoba uphoxe isizwe. Indaba yakho kuba indaba yomphakathi, kodwa noma discouraged enjalo ithi iBhayibheli, she speedily went up to a hill country where she met prophecy, where she met encouragement yakhe ukuthi kena njengoba ukhulelwe wena Maria, hayi ngoba kuthiwa wenze isono, kodwa uNkulunkulu wenze i-appointment nawe. Noma ungaba discouraged, kodwa uNkulunkulu uthi wena ungobusisiweyo. Amen. So mantombazane, through all ama circumstances esifacana now daily, either from families noma from wherever, esidibana nama circumstances, kodwa awezile ukuzokubulala
eze kuwe uzokwenza ube isitini esinamandla sokwakha indlu yakho ye-future. Amen. Ukuze ube a-strong woman in the future, we must undergo ama-trials, we must undergo ama-disappointment, we must undergo ama-troubles azothabula ini umoya wethu. Amen. We must undergo izinto ezingama-ill treatments from abantu abaseduze nawe, uze ucabanga ukuthi mhlawumbe bayakuzonda kanti bayayakha impilo yakho. Amen. We are what we are is because of i-background esikhule ngayo. Sikhule ngokuhlukumezeka, akuzange nje kwavele kwabamnandi. Nathi sisindiswa emakhaya, akuzange kwathiwa nje happy awubasindisiwe, usesindisiwe umntwana wethu. Life was too hard. Kwakukhonza kimina, it was not easy ukuthi ngenkonzweni. But look what I am today is because indlela umuntu akahlukumezeke ngayo kwi-background. Amen. So singamantombazane, let's go through, bangcwele bami, zingane zami, asithi undergo i-training. I-training is too hard, kodwa umvuzo uma usuhola uyamanga ukuthi Nkosi yami, kambe le mali leli holo belingifanele yini mina Nkosi, ngenxa yokuthi usuke usukhohliwe i-past ukuthi uhlukumezeke kangakanani empilweni. So my girls, uNkulunkulu akasisize, please don't give up. Soon khuphuka ezintabeni, phakamisela amehlo akho phezulu, umbheke uNkulunkulu. uNkulunkulu uyena oyaziyo ipurpose yempilo yakho. Ngalawo mazwi ngithi kena asibongeni uNkulunkulu, simdumise ngazo zonke izinto esingena kuzona, sibe nayo le understanding ukuthi uNkulunkulu une-purpose ngaso. Amen. Asibongeni Baba ongcwele egameni likaJesu. We praise you, we honor you uNkulunkulu wethu omuhle. Siphakamisa ubuhle bakho Nkosi nangalesikhathi Baba wethu ongcwele, kuntambama ilanga selishonile, kodwa wena Nkosi Jesu ilanga lakho liyakhanya empilweni yethu. uNkulunkulu engcwele, you are the light of the world, you are the light Nkosi emengcwele yempilo yentombazane nentombazane. Thatha udumo ke Nkosi namanje ntambama, siphakamisa ubuhle bakho. Praise God Nkosi ngazo zonke izinto esingene kuzona Nkosi, wasinikeze understanding Baba wethu ongcwele. Thatha udumo nezibongo zonke in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen.